kunjalo imzuzu njengamanje ingabashumi amabili libumbene ihora lesithathu namhlanje emsakazweni nakho TUT FM Ultimate Dial. Lokho sigijima kanjalo khona la ku the drive episode ngidrive ngiyose ngiyakubeka lapha ku 6 o'clock. Khumbula ke ukuthi masuku sikhuluma lapha ke drive episode sisuke sikhuluma ngani na namhlanje ke sothi makuthi nje 25 minutes after the hour 3 o'clock so besisinayo ke lapha na hip hop song after day ngikuphathela uquest ngikuphathela uShoma Jones bathi phephethe lapha na uMagwe yana ke hip hop song of the day yethu yanamhlanje mase ngigijima lapha ngiyobheka ama COVID-19 cases makusele nje imizuzu engamashumi amabili nanhlanu ukuthi libumbane ihora lesine 25 minutes to phones bese ngibhekela ke lapha ama COVID-19 cases. Khumbula ke lapha ukuthi izobe zikhona ke lapha ingoma ezimpili lapha ngizobe ngisho khona ngithi 2 African element songs lapha makusele imizuzu engu20 akuthi libumbane ehora lesine kanti ke futhi lapha ngizobe nginawo lapha ingosi yethu ethi Guess the Voice lapha kuzobe sekusele khona 10 minutes nje kuphela ukuthi kushaye olapha u4 o'clock. Khumbula ke ukuthi sijwayele kuba nawo ama interviews eyokuqala iba njalo ngo10:04 bese kuthi ke lapha eyesibili yoba ngo10:05 slow jam of the day ezinye izinto bezikhona enye into ezobikhona topic of the day so besinayo bese ukuthi interview of the day yokugcina ke lapha ngo10:05 khona la amsakazeni nakho iTUT FM khona ngizokunikeza izinto ezimnandi 22 after 3. Angithi uzobabiza nje angithi uzobatshela nje ukuthi driver thina manje sesiphakathi TUT FM your ultimate dial kodwa ke mina ake ngiqayelana ukuze ngikwazi ukuthi ngenze izinto zami kahle masibuya lana ezimakethe sizogijima siqonde ngqo lapho sisho khona sithi hip hop song of the day. With 0 monthly fees on my Absa student check account, I can do all the things. Plus, it's loaded with cool perks.